Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Isifundo sethu sanamhlanje ke esesibizelo. Niyakhumbula ke bafundi ukuthi ngasho ngathi ake siyiqephuleleni lezi ziqephu ukuze sikwazi ukuthi sizakhele amagama olimi lwesiZulu, siwafunde, siwapele, siwabhale. Isifundo sethu sesibizelo kwasanamhlanje kuvame umsindo othi phu emagameni ethu. Igama lokuqala ke engilibizayo lithi uphaphe. Uphaphe. Siyathatha ke kulezi ziqephu zethu sesiyalibhala ke igama elithi uphaphe, siyabhala sithi u P A P E bese siyalifunda-ke bafundi igama lethu elithi uphaphe, uphaphe. Igama lethu elilandelayo lithi iphinifa, iphinifa. Sesiyathatha-ke kulezi ziqephu zethu siyabhala igama sithi i p i n i f a bese siyalifunda-ke igama lethu esesilibhalile sithi iphinifa, iphinifa. Igama lethu elilandelayo lithi phuza, phuza. Sesiyabhala-ke sisebenzisa lezi ziqephu zethu sithi phu u z a bese siyalifunda-ke igama lethu lapho esesilibhalile lithi phuza, phuza. Igama lethu elilandelayo lithi pheka, pheka. Sesiyathatha-ke futhi lapha ey'qephini zethu siyabhala sithi phu e k a sesiyalifunda-ke igama lethu elithi pheka, pheka. Igama lethu elilandelayo elingolokugcina lithi amaphilisi, amaphilisi. Sesiyathatha-ke lapha ey'qephini zethu siyalibhala-ke igama lethu sithi a m a p i L I S I bese siyalifunda ke igama lethu lithi amaphilisi, amaphilisi. Siphela lapho-ke isifundo sethu sesibizelo sanamhlanje bafundi, nisale kahle, sobonana futhi esifundweni sethu esilandelayo.